Sanibonani bafowethu. Lo obingelelayo uduma kahle uma phathe efika ngengoma yakhe. Ujuqu Sibindi Sengwenya. Usigwenya Mkhonto njengedeka kufa. Bafowethu ngithi angiphinde ngidibane nani ngalesi sikhathi. Nginilethele indaba nje enambitheka ezimnandi bafowethu ukuthi iCD kaDuma kahle yanonyaka iyaphuma ngomhla ka27 kuwona uSeptember lo. Bafowethu ngiyathemba ukuthi maduze ngizokwazi ukuthi nginikhiphele idate yokuthi sizoyilontsha ngaluphi usuku kwamayemaye. Kuyaziwa bafowethu makuzokhipha mina ukuthi sike sizokhipha umculo ngempela. Ngiyathemba ukuthi nizoyithokozela ingoma yami enomlayezo njengomculo obhala kubedlula bonke abaculi. Kuye kungiphathe kabi ke mina njengomaphathe efike ukuthi uthola umculo sesiwucula nabantu abangenayiphiwo abaculela ukuthuka thina abaculela intombi. Ngize ngifise mina ukuba kuthiwa mhlawumbe umuntu mayezongena emculweni uke esho inhloso yakhe. Mhlawumbe umuntu ethi mina ngizela intombi simshelele intombi simnike sithi nazi intombi nje esheshe indaba yakhe ixazululeke nje engakafiki esigabeni sokuthi sizosimoshela umculo. Kodwa ke bafowethu angihleli kakhulu kulokho. Ngiyathemba bafowethu ukuthi nizongisupporta njengonyaka odlule. Ama fake bafowethu please don't do bafowethu. Don't do ama fake bafowethu. Ngicela ukuthi nithenge original bafowethu. Uduma kahle anithanda kakhulu sizoqhubeka anibhalele ingoma enomlayezo, ingoma yakhayo, ingoma eduduzayo. School out.